Thokozani bogogo nomkhulu isalukazi ndoda lesugogo bathini imbatha uma uvula kuvala emzini noma yamadoda uanti Usha. Ake sikhulumeni ngokubekezela. Ake sixoxeni ngokubekezela. Ake sithinteni udaba olukhulu, udaba lokubekezela. Gogo, yazi into zami la ezithi ziyahlangana khona zivele ibhidlike. Gogo, ngiyangitshene ukuthi konke sekuhamba kahle, konke sekunyathela kahle, konke kuza kahle, kodwa bese kubhidlika. Salukazi sendoda angisazi ngenze njani, angisazi ukuthi yini umehluko phakathi kwesibhakela nenqindi. Ngicela ungisize salukazi. Yazi lento ngizoyenza ibelula, khona nizobona ukuthi mangakanani amandla abekwe kuthina, sinamandla angakanani thina abantu. Thina sizilwane zodwa ezinama choice ukuthi ngifuna ukuphila le mpilo lena or ngifuna ukuphila le mpilo leya or ngifuna ukuphila le mpilo leya. Ngihlezi ngisho ukuthi impumelelo isinqumo. Impumelelo isinqumo. Kunabantu abaningi esikhathini esiningi abangaboni ukuthi uma ngingabekezela, uma nje ngingabekezela lapho engikhona indlela ephambili izoba khona. Angisho ukuthi asibekezeleleni amanyala noma into engekho noma sibekezelele iabuse. Cha, asikho lapho. Sikhuluma ngokubekezela njena okugeneral ukuthi isikhathini esiningi into eshayayo singabantu ukuthi singafinyeleli empumelelweni bekezela. Hayi ukubekezela kuyashaya ngani zakwethu. Mina baningi abantu engiqale nabo phansi bayibona inhlanzi. Basibona isalukazi sendoda siza kancane ngoba mina ngijahela lutho, angikompete namuntu mina ngisilima somelaphi. Mina ngisiphukuphuku somelaphi, akekho umelaphi engiqhathanisa naye. Angeke ngithi mina ngingcono kumelaphi uthizeni, ngingcono kumelaphi uthizeni. Cha, yingakho ngithi mina akekho umelaphi ongaphamisa isandla athi yena ungcono kunami. Asikompete, omunye nomunye usendaweni yakhe and omunye nomunye makahlale endaweni yakhe. Ngoba ukwelapha kwethu akufani, ngoba izipho zethu ayifani. Mina ke ngangena salukazi ezaluma. Ngangena isalukazi ezaluma esingajahela lutho. Esingajahe ndawo. Yingakho ngithi yabona mawuza kusalukazi sendoda ujahile ngathi usendaweni wrong. Yabona ke wena ugibela ibhasi eli wrong. Hayi. Shintsha isitimela osigibelile. Usitimeleni eswrong. Namhlanje besikhuluma ngempumelelo nokubekezelela impumelelo. Sithinta udaba lapho abantu abaningi sebavumela ukuthi bona baphile ezikhathini ezisheshayo. Izikhathi ezisheshayo yizona lezi esiphila kuzo vele, kodwa sine choice ukuthi sihamba nazo le zikhathi ezisheshayo noma sihamba ngepace yethu. Kukuthina lokho. Abantu abaningi bayithole bangaphumeleli empilweni. Kungalungi, lalela umuntu ezame kungalungi. Athi uzama lokho ashaya eceleni, athi uzama lokho ashaya eceleni, athi uzama lokho ashaya eceleni. Into ayodwa esikhathini esiningi eshaya abantu, bekezela ngani zakwethu. Ukubekezela ngani zakwethu. Angeke ngithi ngiqala ibhizinisi
lokukhiqiza lento le inyomfi iglu. Ngiqala ibhizinisi lokukhiqiza iglu, umzekelo. Hayi ukuthi ngikhiqiza iglu ningalinge nize kumina nithi nizofuna iglu. Lese ngiqala ibhizinisi lokukhiqiza inyomfi. Ngiyaqala ke le business leli lihamba kahle, liza kahle leli business leli. And then ke lapho sekufanele ukuthi ngibone imphumela bese mina ngiyagive up. Bese mina ngilahlela ithawula ngithi ayi lento lena islow. Yilapho izinto ezishaya khona. And asikwenzi kuphela ezintweni esithi siyayikhiqiza noma ebhizinisini esuke singene kulona, senza nasentweni esuke sibheke kuyona impumelelo. Senza nasemthandazweni esuthandazayo, uthi umuntu umeyithandaza udemand ama-answers manje. Athi umuntu mesebenzisa umfundiso othize noma amaye ebandleni elithize, uye ebandleni elithize ngoba kuthiwa kuyaphumelelwa kulela bandla. Kulela bandla lelana mofuna ukuphumelela, hoya laphana enkonzweni kababa usibanibani noma kamama usibanibani, kuyaphunyelelwa izinto ziyenzeka. Umuntu agijime ashone khona ayitshene ukuthi laba abaphumelele bafika baphumelela, kanti bafika bazinza, babekezela baphumelela. Umehluko kuba lapho. Ubona irelationship yomunye umuntu imnandi. Kumnandi kulola thando lolana, uthe baze bathandana kamnandi, osibanibani buka seba nomuzi, buka imoto, buka ingane, buka ini. Wena uyitshela ukuthi bahlangene izolo, bathandane izolo, baqomana namhlanje, banotha ngakusasa. Kanti cha, yinde lendlela bayihambile. Futhi bingelula, ibinameva. Ugijime wena ubone imoto kaSibanibani imeka gogo bathi nembatha, wasuyagijima wena uya kuSibanibani kugogo bathi nembatha uyofuna usizo ngoba uyitshela ukuthi ubona imoto, kanti baningi abafika bahamba ngenyawo. Kondoda ke yangikhumbuza yathi hey salukazi sendoda, sasihlala ngaphansi kwesihlahla, athi umne wethu umZulu kaMalala ephenduka athi ngangigibela ibhasi elisuka eMtuba, ngihlike empangeni, ngigibele empangeni, ngigibela ibhasi eliyeShowe, ngenzela ngoba imoto esuka empangeni nekuseni azikho. Sasifika sihlale ngaphansi kwesihlahla somgano, sahlala ngaphansi kwesihlahla somgano. Kwesesikhathi sifike ngesizini yomgano, sishaya umgano ekhanda. Ungeke phela emzini wenye indoda uhamba uhlala nje uyithola isihlahla sakho, uhlala la ubekwe khona. Sasuka lapho uyangixoxela ngekithi, athi Mthiya sasuka lapho wasakhela icarport. Le carport sasishera nebhidlili yakho, sasimena nebhidlili yakho lana. Kuyasho ukuthi le carport kahle uyakhela ibhidlili. Athi namhlanje saluka sendoda sinendlu ebizwa ukuthi waiting area. Athi siyazi saluka sendoda ukuthi awuvukanga nje kuseni waba ne waiting area, sisuka kude nawe. Uma ungayibona impilo yomne wethu njengamanje na ikude, hayi ngemithi yami, hayi ngemithi yakithi, ikude impilo yakhe ngokubekezela. Ngiyithi mina mangithole umuntu oright ngimhlala la entanyeni azahambe emhlabeni, ngokukhulu ukuyigqaja, ngokukhulu ukujabula, ukuyincoma. Kukhona ubaba ongakithi abaningi bayamazi, kubhlungu ukuthi wahambe emhlabeni, kodwa mina ubaba uMhlongo ngamhlala entanyeni kwaze kwafika egcineni. Angaze mina ubaba uMhlongo ngithi ngihamba kuye bese ngibayithatha bese ngiya kwezinye indawo, kodwa ngahlala kubaba uMhlongo ngoba umsebenzi uNjomani ade wenza ade ubonakala kumina.
azange ngihlale njena ngesizathu sokubekezela ngibekezelele udoti ngangabekezelela ngudoti ngangibekezelela uju ngangilithola kuNjomani. Ngahlala kubhebhe ngoba kwakukhona imiphumela ngangiyibona futhi ngangiyindoda kuyena ngiyingane kuyena elalelayo makathi Mthiya sihamba lo line manje, Mthiya senza lokhu manje, Mthiya fanele wenze lokhu manje, Mthiya fanele kwenze lokhu manje. Ngabekezela, azange ngibone imoto ezayigcwala kwamhlongo ngase ngithi mina nami ngifuna ukuba nemoto, nami ngifuna ukuya laphana ngithole lento lena labanye sebeyitholile. Cha, ngaya laphana ngoba ingilosi yami yayingilidela khona. Ngathi mangifika ngathola ukubekezela, ngabekezela, ngazinza futhi imiphumela ngayibona. Gogo uhlala kuze kube njani? Ubona kanjani Salukwazi Sendoda ukuthi lana kusafanele ukuthi kuthi awuhlale? Uhlala kanjani Salukwazi Sendoda? Ufika kanjani ku conclusion ukuthi lana ngiyazinza, lana ngizahlala? Indlela enibambisane ngayo nalowo muntu, uku-understanda ukuthi lowo muntu usebenza kanjani, uthini kuwe mawuyile kuye. Yes, ngeke uye kumuntu sekayakubalekela, uyamfonela umtholo uza kuye uyakushalazela. Mawufike ngisho kuye akakubuki ngisho emehlweni, uyakudismissa, uyaxosha, wenzani. Lapho uyazibonela nawe ukuthi cha awusadingeki lana. Hamba ngane yakwethu, hamba. Mawubona ukuthi kulolo bandla lelo okhonza kulona you are no longer welcome, basho ngosingisi, but you are no longer welcome. You can feel it ukuthi ipresence yakho intimidate abantu abaningi. Hamba uyofuna inkosi or umvenqange or ushembe kwelinye ithempeli, kwelinye isonto, ngoba uyabona lapho khona ukuthi abasakwamukeli ngendlela efanele. Kodwa uzibuza ukuthi kungani, ngoba ngeke uhambe ublame wonke amabandla uzibuza ukuthi kungani. Ngeke uhambe wena ublame zonke izinyanga uzibuza ukuthi kungani ungasizakali wena Mselufu. Yini le eyenza ukuthi wena okwakho kuhluke? Bafika abangani, omunye abekezele, omunye angakwazi ukubekezela, uze sebathi hayi ngabona ngendlela sekakhuluma nayo neSalukwazi Sendoda ukuthi iSalukwazi Sendoda sesimuzwe emakhaleni lona umngani wami. Kanti cha, hayi ukuthi ngimuzwe emakhaleni, ngimuzwa emizweni yami ngaphakathi, inside Benekanti. Ngimuzwa ngaphakathi esithunyeni sami ukuthi lona sihamba naye futhi sikhuluma ilanguage eyodwa naye, sibekezelelane naye ngoba sikhuluma ilanguage eyodwa naye. Mangithi kuye senza lokhu, senza lokhu, senza lokhu, senza lokhu, uyalalela enze. Ngoba kukhona abantu othi umuntu bamnike umuthi ayijethi yena uyazi. Omunye afika athi mina sengikhathele ukugquma nokuphalaza, sengifuna into esheshayo. Ukhohlisiwe yilo osekayithola into esheshayo ukuthi nayo lesheshayo ihamba la igqumeni nokuphalaza nokugesa. Wakhohliseka nawe wasuyitshela ukuthi hayi lento lena ikhona indlela esheshayo engakudinga ukuthi ugeze, engakudinga ukuthi uphalaza. Mina ngiyazi. Ngeke ngabuzwa futhi ukuthi Salukwazi Sendoda uhlezi uyincoma indawo indlela ekulashwa ngayo eSouth Africa. Yey, kumina ningizwe kahle, ningizwe kahle. Kumina kumazwe wonke engeke ngawahamba njengomelaphi, when it comes to ukwelapha okuholistically, okubalanced, ukwelapha okudeep, okungenayo magic, ukwelapha okudeep, okukhocululayo, okhipha insila yomuntu, okukhipha amabibi, ukulapha okualign izinto ngendlela efanele. South Africa. Hayi South Africa. Hayi Africa. Ngikhuluma ngeAfrica, ngoma ngeSouth Africa. Ningizimu Africa. So number 1, hamba yolala. Into esiyithola kulamanye ama country yi boost. But mina le boost le angiyifaki la iqaleni. Mina manguqala phansi
anguqali ngeboost, kuqala ngemithi enatural, imithi engiyaziyo ukuthi nansi imithi efanele ukuthi iyandlalele yonke into esizoyenza esuka emazweni. Siyandlalele kahle, si-align kahle, siyenze kahle, sinyathele ngonyawo lonwabu, singajahe lutho, sambe kahle kuhle kwesalukazi sangena, size kahle kuwena iSouth Africa. Kodwa inkinga engiyibonile enza ukuthi abantu sisangane emakhanda ukubekezela. Asikufuni ukubekezela. Asikufuni ukubekezela. Wengane zakwethu kunezinto empilweni okufanele ukuthi uziyeke. Kuneyindlela empilweni yakho ofanele uyiyeke kuze umuthi uzokusebenzela. Kunezinto empilweni yakho ofanele ukuthi uzicompromise kuze umuthi uzokusebenzela. Kunezinto empilweni yakho ofanele ukuthi uziyeke kuze umuthi uzokusebenzela. Uthanda ungathandi, ubuyile uJesu akabuyanga, angikhathali ubana ngathini esontweni, ethempeleni, esigodlweni. Kunezinto okufanele uzenze. Mawufuna ipromotion emsebenzini, kunendlela okufanele ukuthi ushintshe ucabanga kwayo. Kunabantu ofanele uphume kubona emsebenzini, kunezinkulumo, izinhlebo okufanele uphume kuzona emsebenzini engeke zikuvumele lezo zinhlebo lezo nabangani labo ukuthi uthole ipromotion. Kwesinye isikhathi ipromotion ikufanele nomuthi uyakusebenzela. Umuthi uphethe uyakusebenza. Kodwa inkinga kunendlela, kunama habits, kunama patterns empilweni yakho ongafuni ukwayeka. Awuphumeleli nje emsebenzini owenzayo yingoba kunezinto ongafuni ukuyiyeka. Uwomelele kulezi zinto, ubambelele kulezi zinto. Uyaziwoshipa, uyayithandaza lezi zinto. Awufuni ukusuka kuzona lezi zinto lezi. Kodwa wena ufuna impumelelo bese uthi umuthi awusebenzi, kanti umuthi uthe uma ufika wathi umuthi kuwena sengikwenze konke kufanele ngikwenze kuwena, okusele nje manje ukuthi ukwenze ukuthi nawe ufanele uthathe action. Yeka le ndlela le nale. Kwesinye isikhathi bayiyodwa indlela efanele uyiyeke. Kunesikhathi lapho ngangibheka khona umsebenzi wami ngathi angisakhuli. Hayi ngokwezimoto ukuthi zigcwale, akunendaba nezimoto ukugcwala kwabantu. Cha. Ngathi angisakhuli ngokomqondo, ngokubizo lwami. Angiseyena lo engizazi nami nguyena. Ngenza ini ukuzinuka amakhwapha, i-self introspection. Ngayinuka amakhwapha ngathi yini le wrong ofanele ngiyenze ngoba ngihambile ngawuthatha umuthi othize, hayi uyasebenza impela kodwa kunala ufike ume khona. Ngahamba ngawuthatha into ethize iyangisebenzela kodwa kunala ifike ime khona. Ngathi yini le ofanele ngiyeke. Ngaqala ngashintsha abangani. Ngaqala ngashintsha abantu engihamba nabo. Ngaqala ngashintsha abantu engibloma nabo. Ngaqala ngashintsha abantu engixhumana nabo. Kwayifanela ngoba kukhona lento athi ngiyibalekela ukuthi ngiyishintshe. Ngiyabashintsha abangani kodwa ngithola abanye abangani abafanayo nalabo sengibashintshile ngenxa ukuthi bayiletha yilento le engafuni ukuyiyeka, athi ngiyithandaza, athi ngiyiworshipa. Nansi inkinga la ikhona. Hayi ngahlala phansi. Ngathi ngenze njani? Ngaxukuza umqondo. Ayi kwathola ukuthi hayi ngiyanqaba. Intentionally ngiyanqaba. Ngagcina ngivuma ukuthi cha. Into engibhayizisayo, into ethikimeza umsebenzi wami engiphathiswe wona yinyembezi zikaFaro. Ngathi hayi khona. Ngayibona lento le ngathi ngaphandle ngokuthi inyembezi zikaFaro seziyangigulisa manje.
Senyagula seziyangulisa manje. Yini enye ngathi yizo inyembezi kaFaro ziyawuphazamisa, ziyasiphazamisa isimo somqondo, isimo sokucabanga kwami. Kanti lo msebenzi lona mina ungidinga ngihlaphukile la ekhanda. Ngayithatha inyembezi kaFaro zange ngiyibeke eceleni, ngayichitha. Ngayisusa nje phambi kwami. Ngabiyeka uphuzo oludakayo. Gogo uyayibona yini impumelelo? Yebo ngiyayibona. Gogo khona okwabuza. Manje gogo awushoko njengoba usuziyekile inyembezi kaFaro, usunothile yini? Cha, anginothile. Ngoba ngispende isikhathi eside kuyinyembezi zikaFaro ngahlala. Angeke ngithi njengoba ngisanda ukuyeka sengibheke sengi-expecte ukuthi impilo yami ithi ngoba nakho ngiyeke ukuphuza izolo. Ngeke kwenzeke lokho. Angeke kwenzeke lokho. So, uma ufuna ukuphumelela empilweni, uma ufuna umnotho empilweni, uma ufuna ukuba wealthy empilweni, not just financially, spiritually, psychologically, ngokwesikolo, ngokomsebenzi, ngokwecareer. Khona abantu aba-wealthy ngokwecareer, bayinyama, bahappy ngamasalary abo ukuthi sebashintsha imisebenzi ngenxa yama-benefits a-ediwe. Uma ufuna konke lokho, ngaphandle kokubekezela, ungahamba phela uyifuna inyanga uziqede ukhokhe, ungene uphuma uyitshele wena ukuthi abantu abasebenzi ubathuke ini wena ufuna ukuvuke ekseni unemali ngaphansi kwamatrasi wakho, uyazi ukuthi unamagundane, awukwazi ukubulala amagundane lawo. Ungakwenza nje ufuna ukukwenza, kodwa njena namhlanje nje ngithe ngisho ukuthi ake sikhulume iqiniso ngaza kwethu ukuthi kwesinye isikhathi into eshayo ukubekezela. Gogo ngina so many years on the same position, angimove angithini, khona izinto ofanele uyishintshe empilweni. Khona indlela ofanele uyishintshe empilweni. Ngoba lapho oya khona isango lendele wena wedwa. Shintsha indlela ophila ngayo, shintsha indlela owenza ngayo izinto, ngoba isango eliya empumelelweni kungena umuntu ngamunye. Physical, umuntu ngamunye. Psychological, spiritually, kungena umuntu ngamunye. Meaning, without anyone's advice, without anyone motivation, without anyone ophelezelayo, lela sango lincinyana. Lincinyana lela sango lasempumelelweni. Ungena wedwa futhi angene kalula ngoba abangaphakathi abafuna abanye bengene ngoba kumnandi ngaphakathi. Ngoba isikhathi babekezela bebebodwa. Usibani ungivalela ngaphandle. Usibani ever since grand empilweni, hayi uzivalelana ngaphandle. Hayi loyo ngeke loyo agayi lokhuzana isikeleme ukuthi upope kanjani empilweni. Khohlwa yiloyo, ngeke kwenzele lutho waye naweni ngesikhathi esokola, waye naweni ngesikhathi evala umlomo, waye naweni ngesikhathi abekezela. Kunenzebenzo esizenzayo esigabeni sempumelelo. Kunezinto ezilandwayo bancane abangamelana nazo. Beka ngihleka umhlanga waze wabheka phansi, mangithi kuyena inyama yenja iyadleka. Iyadleka inyama yenja ngoba ngeke ngayisheba inyama yenja. Hayi ngoba ngangilambile noma ngangihlupheka noma kodwa ngeke ngayisheba inyama yenja. Ngeke ngayisheba inyama yenja. Kuyingxenye yensebenzo ngangiyoyenza ngomlahle kwakuseGhana. Ngeke ngayidla. Kunezinto engeke ngakwazi ukukhuluma ngazo, ngisho kuthiwa ngiyakhokhelwa ukuthi ukhulume ngazo ku social media ngoba angifuni ukuduma ngazo ezinzima umuntu adlula kuzona.
ngokukhulu ukubekezela, ngokukhulu kuyithoba, ngoba ngiyazi ukuthi ngiphokophelephi, ngiyazi ukuthi mina ngiphokophelephi. And athi omunye hey angifuni ingane zami zefeze nje, kunendlela ozoyihamba izogcina kuwena. Nazi ingane zakho kunendlela esafana ziyihambe ezazo indlela. Asiphilelane emhlabeni. Akekho umuntu ophilela omunye othi bangakho abazali obaziyo abashiya imali abashiya amafa enganeni zabo. Lawo mafa lawo angayisiza lezo ingane lezo, ngoba labo bazali laba bahluleka ukushiya ama fundamentals empilo, ukubekezela. Yabona uma ungafundisa ingane ukubekezela, ufundisa ingane ukuthi impilo kuyasetshenzwa emhlabeni, into awuyitholi kalula. Noma ungashiya namafa ingane izofuna ukwasebenzela lawo mafa kungewayo. Yingakho laba abashiywa ngamafa bawabhubhudla bawaphuze ngabasoli, ngoba bashiwa nemali bangashiwa nendlela zosebenzisa imali. Kunomehluko lapho. So kukwena uma uyitshela ukuthi wena usebenza I'm working very hard for ingane zami, ngifuna ingane zami zingaphili impilo ngathi ngiyiphila nawe uyakwazi ukuthi usebenza very hard for ingane zakho ngoba wafunda ukubekezela, kodwa awufuni ukufundisa ingane zakho ukubekezela, uyifundisa ingane zakho i-soft life. Ozoyishiya nayo i-soft life leyo ziyibhubhudle le mali lena, bese siblame abantu ukuthi napa abantu bazothiwa I blew it and everything. Abazenzi abekho equipped labo bantu. Bangakho abazali abafundisa ingane zabo ukuthi ngane yami kunento okuthiwa umuthi uyasebenza, uthanda ungathandi, kuyaqunywa la ekhaya, kuyaphalazwa la ekhaya, kuyachelwa la ekhaya, kuyashisa inyamazane la ekhaya. Asakwenzi konke lokho. Asikwenzi konke lokho. Why sikwenza emfihlakalweni? Ufihlela obhlulu bakho, ufihlela ngisho ingane zakho ukuthi wena la ekhaya na into esebenzayo. Bese ingane zithi ubaba was a very hard working man what kanti ubaba wakhona wayethwele. Ingane azazi ukuthi kunento ubaba de ifida la endlini. Ubaba wayebekezela yedwa, azange ayifundise ingane zakhe. Hey ingane zakwethu, angiyime la. Angivuli lokho ngikhuluma kakhulu uzosuka kuthiwa sengithe, kodwa mina ngithi mawuhluleka ukubekezela uyeke umuthi, yeke ukuthandaza. Mawukwazi ukubekezela uyeke umuthi, yeke ukuthandaza, ziphilele nje. Ziphilele nje, phila nje. Yeke umuthi, yeke ukuthandaza, ziphilele nje. Ziphilele nje. Uma ungakwazi ukuthandaza ziphilele, uma ungakwazi ukubekezela ziphilele njena, dlala i-soft life yakho, phila njena, uyavuka uyalala, phila njena, kuyaphileka nalapho. Ungabi nama expectations. So kwesibona ukuthi ke lokho ngoba noma babe awukholelwe edlozini, awukholelwe emthini, awukholelwa kuNkulunkulu, we agnostic, noma babe ulapho njena, kodwa uyakwazi ukuthi ubekezele uma kukhona into oyenzayo, ngoba ukubekezela kuyona inkolo, isinqumo. Nakhumbula ngithi impumelelo it's a decision, ukunotha isinqumo. Ngiyayivala ngoba esikhathi esiningi asazi ukuthi yini esifunayo. Cela ukuyivala ngalezi ibani ezimbili lesi. Ngane zakwethu, uyellow no blue kwawona ufisa noma ufuna ukuthi ube umuntu okwaziyo ukubekezela. Uyellow no blue kwawona udinga umuntu okwaziyo ukubekezela. Lezi ibani ngeke zikusebenzele uyellow no blue uma ungakwazi ukubekezela. Khohlwa. Angazi ngizothini. Angazi ngizothini. Angazi.
Kodwa ke asivaleni. Ngicela nibheke ukuthi uyellow no blue ubenzeleni abanye abantu. So ixoxa futhi le ndaba le.